Kuthiwa umuntu ngumuntu ngabantu. Ngithi angithathele ithuba ngibonge umfo kaSibhudla kanye nomfo kaQinsi Phaqa ngokungipha isinkwa. Lezi nsizwa ngiyohlezi ngizibonga futhi soze ngazikhohlwa ngezakwenza kwimpilo yami. Zangikhandela kakhulu igama, ngiyi-brand nje namhlanje kungenxa yazo. Kuhle ukunibonga nisaphila bafethu ngoba navele nafaka ushukela ephalashini lami. Ngibonga kakhulu bafethu, angisoze ngawakhohlwa amandla enu. Kuningi engingakusho ngani. Ngiyabonga bafethu. Luve Dubazane, sabo senibingelela Ndlovukazi be-TV la i-post ebhalwe uLuve Dubazane, nsizwa yale angazi noma yasoLundi or esemahlabathini, kodwa-ke ibhale i-post lapha ku-Facebook. Ibonga kakhulu laphana ngimfela mhlophe, qhosha ngokwenza kwakhe Sibisi wale eshowe, kanye-ke qhosha ngokwenza kwakhe eshowe, kanye noKhuzani Nkosikhona Innocent, umfo kaMpungose lapha eMandaba eNkandla, right. Le nsizwa ngoba ibhala kanjena-ke ibhale kahle kakhulu uma ibheka kanje. Omunye uzoyibuza ukuthi hawu, ikhuluma ngani le nsizwa? Ikhuluma lapho esuka khona. Siyazi ukuthi le ndlela kade esebenza ngayo noQhosha, uKhuzani eze eyithande, mhlawumbe waqala wayibukela kuye ukuqhosha kwakhe, naye-ke uLuve Duvazane, and ubengena kahle kakhulu. Enye yey'ngoma le eyenza kahle kakhulu naye uKhuzana ayifeature-isha kuyo ethi uyadlala mpema. Leyo ngoma leyo enza kahle kakhulu ina-music video. Ilapho uLuve abantu abaningi abaqala ukumnothisa khona, eseke wavela naphambilini, kodwa iyona ngoma le eyamenza ukuthi athi ukuvalela kancane. Wangagcina lapho uLuve Dubazane wathi uma esebenza noKhuzani behlangana ngomsebenzi kwingoma ethini ijele eyaphuma ngo-2020 ngoNovemba 29. Leyo ngoma leyo yagcina ithatha unyaka kuphi, Ukhozini FM, masingena unyaka ka-2021. Le ngoma yathola amavoti amaningi kabi kabi, yathola amavoti amaningi, yaze yashaya unyaka. Kwakuyinto ekade-ke ingalindelekile ukuthi ingenzeka, kodwa yawuqopha-ke lo mlando loyo. uKhuzani ehamba naye uLuve futhi uyabona ukuthi uLuve Dubazane useyifake emlandweni ngakanani, imilando engasoze yacisheka. Lawo amandla kaKhuzani naye uLuve Dubazane ngendlela ayengena ngayo yayimnandi kakhulu. Waphinde futhi wabuya ngengoma-ke isibhakabhaka-ke sengoma le esasusa nje umsindo, saqhelisa abantu abebhekiwe lapha noKhozini FM ukuthi bazowina. Yafika leyo ngoma leyo, ubani noKhuzani, ingoma yathi Umjolo leyo. Khona futhi uLuve Dubazane wadlala indima enkulu kabi ukuthi le ngoma ibe ilento eyaba yiyona yagcina iwuthathile unyaka. Miningi iminyaka imilando yale nsizwa, nayo isinemsebenzi ayikhiphele yona, inama-album ambalwa, naye isiyaqashwa as umculi oyimele. Abantu abaningi babekhuluma bethi ngale voice yakhe kanjena uLuve Dubazane uzokwenza kanjani, kodwa wakwenza kwenzeka. Wayithola i-plan, wayithola indlela. Lokho kwaku-prove ukuthi as an artist must find a way yokuthi wenze something, ngoba thina sinokukala abantu ngale ndlela thina esibacabangela ngayo ukuthi maybe ba-limited, kodwa-ke lokho uLuve Dubazane akazange akuvumele, akazange ayithela ngabandayo. So sibonge kakhulu ukuthi yena amagama anje avele kusese-early, and futhi sibone nathi ukuthi no, akekho omunye nomunye onenxa. Sebengakhuluma-ke abantu abathanda ukufaka inhlabathi ephalishini abanye abantu befuna ukubamoshela, befuna beqhubeke amazondo ukuthi kungaziwana, kodwa inkulumo enjengalezi siyazibonga ukuthi zivele isimo sesekahle, kungabi bikho ukuphazamisana nokuthusana, namagama asevelile evela komunye enganeme ngento ethize.
i-exposure yena ayithole uLuve Dubazana yaba yinhle kakhulu. Siyabonga kakhulu naye uLuve Dubazana wasebenza kakhulu ukuze ayithole lapha khona, naye akubanga akubanga nje ukuthi wavele wakwenzakalela, naye wasebenza kakhulu waze waba nabantu abamlingiselayo bacula njengaye. Sibala ubani, iMeya kaZwelonke, nabantu asebaningi asebegcwele-ke lapha-ke kumaskandi abazama ukuthi bethi ukuzama ukulingisela yena beqongqothe nabamakopapi ukuze kufane phela nokaLuve Dubazana, kodwa-ke kungalungi-ke. Yena uyisibonelo esihle nakwabanye abantu. Bekuyilokho-ke bese sokuveza laphana ngodaba likabani likaLuve Dubazana ebesilibone laphana ku-Facebook, esithe nje salithanda sakhuluma ngalo, sithembe ukuthi-ke iy'ndaba ey'ningi ey'sazovela sizokwazi ukuthi ena siyilethe khona la ekhaya kuyo Indofire Soweto TV. Abantu-ke siyathemba bayithokozele-ke le video-ke. Kusesekuningi-ke sizokuletha-ke nesokukhuluma ngakho-ke ngokuzayo. Sizocela ukuthi ividiyo-ke ngiyibambe la, nisale kahle, iyodibana ngokuzayo. Ngiyabonga.